Intombi zimbeqolo. Hey! Suthukuthela impela Khehla, hayi. Ngifuna lokho, sebenza ngolaka. Khehla, yini ilangizana iqondo? Kwinto ilumbe lenza njani leli leqondo? Angizwa kahle, ilumbe lenza njani? Angilazi iqondo, yini iqondo? Iqondo fike nquma ngathi ngizokudinga namakhehla kini. Iqondo ilumbu lelo. Lo muthi ucaba uphinde uzocaba nasenkabeni, ucaba wonke amalungu, ucaba nasenkabeni. Yabona uma ukuthi umfazi wakho, umfazi uyafeba. Uyibhale ngaphezulu. Kwafika indoda enye izophinga. Ulimshaya ilumbo, limshaya ilumbo lelo kuthi akafe. Limshaya ilumbo lapha ngafa, ngoba loo nto leyo ayilashwa yinokho ubani, ilashwa yilowo osuke naleyo nto. Uma ungenayo loo nto ngeke ukwazi ukumlapha. Ilumbo elinzima elistrongile mkhulu okuthiwa liqonde, alilashwa nokho ubani. Ilumbo lamadoda lawa, hayi. Yey linzima lolu lapho mfana, yey linzima, ngeke ulenze lutho. Ungahamba inyanga zonke, akekho umuntu ongakulapha lapho uma utholene nalelo lumbo lelo. Ya ulibeka kumfazi wakho uma uganile, uma ushadile, ya kuze angahambi umfazi wakhe ahambe ethintwa wonke umuntu la. Hhayi lapho uhlonishwa-ke lapho, hhayi akuhleni impela. Nazo-ke. Iqondo. Hayi singakuthola ke manje. Lokuqupha umfazi. Ah, qupha umfazi. Ya. Phansi emkhumasi lapha nogcwala ngomoya, ngibuke yonke imisebenzi yakhe, hayi mihle, iyaheha, mnandi kakhulu. Wemnganami.